Wengane zakwethu niyaphila. Ngiyathemba ukuthi niyaphila. Umhla ka-1 lo. Ngithi angeke ngenze le video futhi eyesibili osukwini odabeni olokhu luhamba lokhu luvela lokuthi thina sizwe sakwaZulu noma samaZulu sibe namagama noma abantu abalwelizwe lakwaZulu abalibukayo lihamba abanamandla ukuthi bephumele phambili belokhu bebizwa ngamagama aziswana, bebizwa ngamaganyana ngosomathuba nani. Yazi ukuthi bafowethu ngempela siyafisa ukwazi ukuthi imalini ethenjiswa osopolitiki balakithi ngamagazi abantu basemzansi abahlwempu. Siyafisa ngolunye usuku bephumele phambili bezositshela osopolitiki ukuthi malini le abathenjiswa yona ngokudayisa ngegazi labantu baseNingizimu Afrika. Siyafisa nje ukwazi ngoba uyabona ukuthi yonke into eyenzakalayo bona nje abayithandi futhi abayi-understand futhi ababoni kufanele ngabe iyenzeka ngoba banezabi inhloso esingazazi. Mina akekho umuntu engimaziyo usomathuba okudlula usopolitiki. Akekho umuntu engimaziyo owusomathuba odlula usopolitiki. Wesi siqale sathi uMalema osiqhatha nabantu othi sitha uMalema uqala osiqhatha izizwe kwangathi kunezizwe ezicwaswayo. Kuyathusa kakhulu ke manje mase sibona umuntu noma sibona undunankulu kaZulu eqhatha abantu bakwaZulu ebaqhatha nomhlaba ebaqhatha nezwe ethi bayahlasela. Mina angikhumbuli ngizwa inkulumo kaNgizwe kaJacinta kaPhakela uMthakathi bethi namhlanje siyohlasela endaweni ukuthi kuze washiwo kwathi emlandweni ayikho imarch eyake yaba peaceful njengemarch ebanjwe kulezi insuku ebanjwe eSouth Africa. Ayikho imarch peaceful njengayo. Ayikho imarch peaceful njengayo. Angikhumbuli ngizwe ekseni mina uNgizwe noma uPhakela ephimisela amagama athi siyohlasela ke namhlanje. Kuba ukuthi nje makuthiwa khona lo muntu ohujwayo nje ngemvubu nangensilana ngaleso sikhathi ngoba kwenze kodwa angikhumbuli kuthiwa kunabantu okuthiwa bayohlaselwa. Yini bafowethu nisenze impumputhe kodwa shenge nisenze abantu abangaboni emehlweni nisenze izimbuzi lezi zokugcina ngoba uyabona eSouth Africa nisenza nje izimbuzi lezi zokugcina into eqhutshwa ngemuva nje iye lapho kuthiwa ayiye khona. Yini le peace nalokuhlalisana kufanele kwenzeke mangabe kubhekene nathi as South Africans. Yini edala lokho? Baningi abantu abakhuluma izinto ezenza isense la ukuthi kwenzakalani emazweni angaphandle uma ngabe umhlali wala eSouth Africa ekulawo mazwe. Niyabaziba labo bantu nenze ngathi anibezwa, nenze ngathi anibaboni. Into enifuna ukuyenza ukusifunza izinto ngenkani noma senibona ukuthi asisathandi singabantu kodwa nilwela ukusifunza izinto ngenkani. Uma singasukumi shenge silwele thina njengabantu ngeke vele nisukumele nina ngoba nina niyazuza ngalento eyenzakalayo. Nizosukumela ngoba kwenze njani? Ngoba yazi masingakhuluma ngento elula yokwebiwa kweimoto ihanjiswe eMozambique. Into ilula le nto yokwebiwa kweimoto. Abantu la emzansi abayithengi imoto abayithandayo. Inini enikwazi ukuyithenga ngoba niyazi ukuthi ziyagadwa ngeke zizeyithathwe. But abantu la emzansi abasakwazi ukuthenga imoto abayithandayo ngenxa yalabantu enithi thina asibe nobuntu makiwa kubo. Thathela imoto yakho uyibone ngaphesheya kwefence kodwa ukwazi ukuyilanda. Kuthiwa umthetho awuvumi. Uyayibona imoto yakho nayo ifence yaseMozambique nayo ihighlights yakho ngaphesheya uyayibona kodwa kuthiwa uzokuyilanda umthetho awuvumi. Elula engabe kade nasenzele yona njengabantu. Kunenqoba yezidumbu nenqoba yabantu asebefile ngapha komhlaba yalingana akade bezama ukulwisana nale yanto. Namhlanje izingane zaba yinabo abazali. Nina njengosopolitiki nenzani? Vela kuni affect. Akunithinta indawo. Ngoba into efelwa kakhulu nje uPhakela uMthakathi ngizokubeka nje qonda. Into efelwa kakhulu uPhakela uMthakathi ilento yokuthi uwathathe amandla okwazi ukuhlanganisa abantu and bemlalele and bemhloniphe ngoba deep down le yanto eyenziwa uPhakela uMthakathi akekho usopolitika angayifisi ngabe yenziwa uye.
There is why manje sekubuthi akuvele kuhlaselwe wena. Akuselula ukumhlasela abafowethu ngoba vele abantu sebavulile imiqondo. Sebeyakwazi ukubona uwrong no right abantu. Siphelile abafowethu isikhathi la akade khona izinto singakwazi ukuyibona. Isikhathi sishintshile manje. Anikwazi bafowethu ukusiphusha ngenkani nisiphushele weni noma sithi asikwazi uyongena eweni nithi hamba niyongena ngenkani. Vele into enzakalezo la ini affect nina. There is why ningawuboni uwrong wayo. Ayini affect vele futhi ayi affect izingane zenu. Futhi mhlawumbe ayi affect ihlobo zenu. There is why ningene ndaba nayo. There is why ningayithatha notice. Ayinilimazi ndawo nini. Ayinilimazi ndawo nini. But musani ke baholi bethu ukuthi bese nikhandela abantu abazama ukulwelizwe nibakhandela amazinyo abushelelezi sekufuna bebukwe kabi sekufuna bebonakala njengabantu angazuba amahlongandlebe abukho ubuhlongandlebe obulapha ya ngoba akekho umuntu okwavuka lapha kwathiwa kade kuyoshiswa imizi yabantu akaze kushiswe imizi yabantu kwalento ebiyikhulunywa kuthiwa kunengane ebulewe ingane ezibulawe bachaze kahle ibi namaphoyisa ukuthi ingane ezibulawe liyokweba leya ayihlangane manje nemashi leyanto uma ningafuni bafowethu ukuthi sisukumele thina njengabantu silwele izwe lethu obani abazosilwela ngoba nina ngeke enzeni kwenze obani ngoba nina ngeke enzeni kwenze sekucacile ukuthi kube nani yolwela izwe ngoba njengamanje ninendaba nezisu zenu akekho umuntu osenendaba nomunye umuntu manje ukuthi omunye umuntu uzuzane umuntu usenendaba ukuthi yena uzuzane nomndeni wakhe sivinjelwanike njengabantu uma ngabe siphuma siyisukumela sibhekana ngqo ngoba akekho umuntu okuthi ubulewe wophakela umthakathi akekho umuntu okuthi ubulewe wongizwe akekho umuntu okuthi ubulewe woJacinta ikuphi kanti okurong abakwenzayo ikuphi lapha baphume khona bayohlasela imarch and march iphume yayohlaselapi mhlawumbe mina ngilahlekile bafowethu inini la imarch and march ememezele khona ukuthi kusasa njengoba kumhla ka5 kaba umhla ka5 ngaba umhla ka6 kaba umhla ka4 siyohlasela eMntuba noma siyohlasela eNewcastle noma siyohlasela eGoli inini la kwaphuma khona istatement esithi imarch and march iyohlasela kwakunini bafowethu mhlawumbe mina sangijomba kuyohlaselwa ungane zakwethu hayi bafowethu hayi ningasiphose emphandweni weNgonyama noma sesibona bekulungile nisiphosa khona singaboni sivalekile amehlo kodwa ngoba sesisavuleka amehlo njengabantu sesiyabona musana ukusiphosa emabhubesini musana ukusiphosa emfuleni weNgwenya sibuka ngenkani senisiphosa ngenkani phela manje sibhizi siyasiphalaza sizama ukubuyela emuva nisiphosa ngenkani nithi asingene ngenkani kwake kwakuphi ukuthi izenophobia ukuthi umuntu akabuyele ezweni lakhe engashawe umuntu izenophobia enjani leyo kumnandi bafethu abantu njoba abantu bekhala ngogesi ugesi ka 500 awuqedi ngisho 3 days kunabantu inqwaba abaxhuma ugesi ongemthetho abangekho even kwi database yase South Africa kumnandi bafethu kini yona into emnandi le edithi akubanjiswana le yona leyo ukuthi kuhlukumezeka ngalabo 1.8 no 2000 banika bona 1000 lonke lesalukazi lihambe lithenga ugesi kuphele kanjalo kusala 1000 elilodwa nalo liya lapha emashangane lapha akade kwelete ekhona yona into eniyithandayo le ukuthi abantu besafarishe ngoba nine right vele nini akunithinti indawo futhi hayi baholi bethu ngeke bafowethu ngeke phela nisiphathe ngenkani sasigcina kuthiwa thina niphethe ngentando yeningi lokho esenikwenza manje sekuyiforce manje akusesiyo intando yeningi sekuyinkani anikwazi ukuphikisana nabantu enithi nibaphethe ma bethe abantu enough is enough bathi abantu enough is enough anikwazi phela ukulwa nabantu enibaphethe nisuke nilungile manilwa nodwa emaparliament but anikwazi ukulwa nabantu enibaphethe ayikho into enjengaleyo